Welcome Zanzi, welcome South Africa. This is Ndalo Media and I'm your host Umkhulu Gwabini. So welcome to another banging episode where we discuss, dissect, debunk all things African philosophy, ethnophilosophy, tradition, culture, spirituality, African spirituality in particular. So yeah, namhlanje nganza kwethu ngizokwenza upart 2 welukhunjana esike sayenza before. So kwenza upart 2. Lo part 2 ngizocela ukuthi sifundisane ngokuguquguquka kwesimo sedlozi, how idlozi operates, how idlozi likes to be perceived, how idlozi does things nje in general. So asifisane singene siqonde kuyona. Ngicela ndalelisiseke. Don't forget to like and subscribe. Mangabe ungakalokhu njani, ungaka-like, ungaka-subscribe, ngicela ukunikeza nje umzuzwana ukuthi u-like, usubscribe. Ebese lento engizoyikhuluma la kuno point number 3 engifuna ukuthi ulalelisise kahle. Ulalelisise kahle ozoshintsha impilo yakho yonke nangendlela obuka ngayo izinto. Siyezwana. This is Umkhulu Gwabini. Ake singene kuyona ke namhlanje nganza kwethu. Idlozi ukusebenza kwedlozi nganza kwethu kuyaguquguquka and kuyohlala kuguquguquka ngoba idlozi ngokomthetho akufuneki sikwazi ukuliqagela. Akufuneki sikwazi ukuliqagela because make saqala sakwazi ukuliqagela ziyaqala inkinga zokuthi lingcoliseke, lithwebuleke, liphazamiseke endleleni kufanele ngabe lisebenza ngayo. So that is why liyohlala njalo liguquguquka. Ake ngiyibeke kanjena ke. Emandulo enganza kwethu ama ancestral guides noma izithunywa zethu amadlozi abenendlela yokuthi acashe kakhulu. Bekunalento ejwayelekile yokuzaleka komuntu ongathithi unomqondo ophazamisekile. Emandulo manje ayisajwayelekile kakhulu umuntu ozalwa enomqondo ophithene noma mhlawumbe ophithene kancane, yabo ukuphithana kancane. Amadlozi abekhonze ukucasha kulabo bantu. Kudala leyo nto ibicommon ukuthi cishe umndeni nomndeni ububa nalelo lunga lomndeni elinomqondo obuye uphithane kancane nje. Uphithane nje kancane. Abejwayele ukucasha kulabo bantu. Kudala emandulo amadlozi. Kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi kwaqala kwakhona isimo seyinkabi, iy'nkabi ezenza umsebenzi wani wokubulala abantu. Kwakhona izimpi, uyabo, izimpi zasemandulo. Kwakhona isikhathi sezimpi. So ngalesi sikhathi sezimpi babethi mabebuyile kobaba namakhehla bebuya empini, kwakuba khona imithi eyayisetshenziswa phela mangabe usuke waba sey'mpini, nakhipha imiphefumulo, kuye kube khona izinto oy'sebenzisayo ukuthi uyikline. Le mithi ngesikhathi sasendulo futhi ngicathi namanje kulezi nyanga ezimbalwa ey'sasele eziwaziyo ngempela umuthi. Kunomuthi othi mangabe uziklina isimo esikanjalo, kudingeka ukuthi ulale nomuntu wesifazane. Kudingeka ukuthi ulale nomuntu wesifazane ukuze iphume yonke lento esuke ikwembethe, yonke le moya, konke lokukhala, konke lesi sinyama oba naso uma ngabe mhlawumbe usuze wakhipha umphefumulo.
So ngey'khathi zasemandulo-ke, iy'khathi zempi, iy'nyanga zasezazi ukuthi masikhanda lo muthi kuzofanele ekugcineni ukuze upheleliseke ukusebenza kwawo, lo muntu osuke eze enyangeni noma elokhunjaneni emlaphini wendabuko eyofuna umuthi wokuklina kade hlampe ebulala abantu, kuzofanele ayolala nomuntu wesifazane. So-ke emandulo kwakwenzeka kanje. Angithi besiphila ngokufuya nangokutshala, kuyiyona currency ekade ikukhombisa ukuthi lo mndeni ukusiphi isigaba sempilo noma sezezimali. So abethi uma ebuya-ke empini amakhehla nobhuti nomalume sebenalento ekuthiwa phecelezi iqunga, mhlampe kuzosuka mina la ngiphuma empini ngiye kumakhelwane wami, mhlawumpe umakhelwane wami uqhelile, ngihambe ngize ngifike kuyena. Why ngiye kuloyo makhelwane wami na? Lowo makhelwane wami ngiyamazi ukuthi unentombazane kakhe. Le ntombazane engathithi ayithathi kahle emqondweni, engathathi kahle emqondweni, angisho njalo, engathathi kahle emqondweni. Ngobani? Sengiphethe phela lo muthi engiwunikeziwe wokukhipha isinyama, angithi sekufanele ngilaleke manje nalo muntu wesifazane. So ngangike ngiqhube isithole, mhlampe ngiqhube iy'thole ey'mbili, ngiqhube mhlampe nenkunzi, ngihambe ngiye kalo muzi lo engaziyo ukuthi kukhona intombazane ethe ephazamisekile ekhaya. Ngifike nginikeze ubaba wakuloyo muzi lezo y'lwane lezo, ngithi mina ndoda Phemba la, isibaya, indoda ngesibaya. Kodwa-ke ndoda ngiphuma empini, kunento engidinga ukuthi ngiyisebenzise, and ekuyisebenziseni kwami leyo nto izodinga ukuthi ngilale nomuntu wesifazane. So ngicela ukuthi unginikeze undodakazi wakho ngisebenzise yena. Abantu bakudala ey'ngane zakwethu babecabanga ngenye indlela, izinto babezenza ngenye indlela. Lokho kwakuwukukhombisa i-sign yokuba loyal. Lo baba ozele le ntombazane engathi iphazamisekile uzobe esethatha lezi nkomo afake esibayeni, ebese mina mase ngihamba atshele intombazane yakhe le ukuthi phelezela nangu ulokhunjana umkhulu Gwabini, niye kakhe uyomlekelela, kukhona izinto afisa ukuthi umlekelele ngazo. Mesifika-ke ekhaya kuyaba-ke sengisebenzisa le mithi-ke ebese ngiyalala-ke naleyo ngane. Uma sengiqeda ukulala nayo ebese injani, iphindele ekhaya. Kwahamba, angithi izimpi zithatha iminyaka izimpi. Kwahamba lento yajwayeleka. Ngesikhathi ijwayeleka lento, khumbula ukuthi ngitheni ekuqaleni ngikhuluma mina ngokwey'gaba zamadlozi, indlela asebenza ngayo, indlela ukuthi ahlala kuphi amadlozi, ahlalelani lapho, aguquguquka kanjani, yini eyenza amadlozi ashintshashintshe indawo ahlala kuyona. Now ngokuhamba kwesikhathi izimpi y'qhubeka, baba baningi abantu ababuya ey'mpini bebulele benequnga befuna ukukhipha isinyama. So zonke iy'ngane ezazaziwa, imindeni eyaziwa ukuthi izele iy'ngane ey'khubazekile, kwakusetshenziswa lezo y'ngane ukuthi bageze isinyama abantu abaphuma empini. Kwahamba idlozi layibona leyo nto ukuthi hhayi ngeke, ayikhona, asihlali kahle la, sesiyangcoliswa manje, sesingcoliswa ngamathunzi. Lashintsha-ke idlozi manje, laphuma kulabo bantu, and lathi maliphuma kulabo bantu emindenini yethu sama-Afrika, kwancipha lokuzaleka kwabantu kwey'ngane ey'phambanelwe umqondo, kwancipha, uyabo. Lasuka lapho idlozi, laqala manje lathi uma ngabe langena emntwini ngale ndlela yokuthi seliyithagethele umuntu elifunwa ukuthi alelaphe. Lingene kumuntu idlozi, umuntu agijime aye kamkhulu bani afike awele eyadini lakhona. Uma ewele eyadini lakhona bemphaphamisa ngey'nto zakhona, ebese leli khehla elifuna ukwenzela izinto likhulume, okanye lesalukazi esifisa ukulungisela izinto
sikhulume ngaleso sikhathi ukuthi yimina uMasibanibani ngifisa ukwenzela u-A no B no C la ekhaya. Ebese-ke umlaphi wendabuko loyo, isiguli esifikile kakhe esawela kakhe, ebese-ke aqale-ke i-process-ke yoku-initiate-a isiguli sakhe, angithi. Again, leyo nto yenzeka iminyaka, sikhula nje, sikhule nje abantu beyihambela baduke bayiyele bona le bezolashwa khona, baduke bayiyele bona le bezolashwa khona. Bafike bahlale lapho inyanga, bahlale u-6 months, 8 months, kuze kufike isikhathi sokuthi bayaphothula. Uma beqeda ukuphothula-ke ebese bephindela emakhaya sebeyowenjani, sebeyosebenza. Kwahamba, labona idlozi ukuthi no, kunenkinga ekhona la. Abalaphi bendabuko sebekwaze ukuhlanganisa amakhubalo avesane enza umuntu asuke ekhaya, bakhafula umuntu asuke kubo agijima azaye ebaleni, kube ngathi ungenwe yidlozi, kube ngathi udlozomelwa umoya othize, ebese eyowela esangweni lakakhe. Ebese umlaphi wendabuko kube ukuthi uzomsebenza, uzomlapha, kanti yinto ikhuba lazikhandele lona, wazakhela yena. Leyo mithi iyayifake nale mithi eyingozi kakhulu, isebenza kakhulu esikhathini samanje ngane zakwethu, ebizwa ngezizwe. Kusuke kufakwe izizwe kuleyo, uma ngabe kuthakwa lokho. Ngeke ngisho ukuthi kufakwa nani enye, angifuni ukunifundisa imikhuba la kule channel, ngoba ngiyazi kukhona ababudedengu ababuka le channel ngenhloso zokucosha izinto ebese beyisemisa ngendlela e-wrong. Labona idlozi ukuthi no, le system esiyisemisayo abasekho safe, asisekho safe. Ngoba abalaphi bendabuko sebekwazi ukusamona abantu bethu. Umlaphi wendabuko abone ukuthi lo ukhona into ayiphethe, khona umoya onawo, khona ikhehla noma khona isalukwazi asiphethe, ngifuna amandla akhe. Ebese emkhandela leli khubalo ahayize ezekakhe. Abona amadlozi ukuthi no, asisaphephile la, ake siphume manje kule ndlela esihlala ngayo ebantwini. Sesiza kule nkathi yamanje. Angithi sengikhulume ngenkathi ezimbili, inkathi yabantu akade bekhubazekile, noma mhlambe bekhubazeke ngokomqondo ikakhulukazi, ikakhulukazi amadlozi ecasha kubona. Ngakhuluma ngabantu abanjani? Ngakhuluma ngabantu asebengena yidlozi badlozomele. Umuntu ahlukumezeke, adladlazele, ahambe azayowela le ifuna ukuthi idlozi le ifuna ukuthi lilashwe khona. Inkathi yesibili leyo. Sengikhuluma ngenkathi yesithathu. Ama-era lawo omabili, ama-era kuyona into eyenzeka unyaka oyi-1, into eyenzeka iminyaka ethize. Kusazi ukuthi i-practice inje, kodwa over time ebese iyashintsha leyo nto, i-evolve into something new, ingene kwi-era entsha. So le era yesithathu ile era le epopular kakhulu njengamanje, ebizwa nge-self initiation, noma i-era yama-self initiate. Sesinabantu manje abanjani, abazithwasisayo. Kukhona le ngiyakhona-ke nale video, ngicela ulalele kakhulu-ke manje, ujule kakhulu, ulike, usubscribe, ucomment, ungi-engage, ungifundise nami, ngoba njengoba ngilana ngiclaim ukuthi ngikwazi konke, kodwa konke engikuveza la izinto engambulelwe zona iminyaka. Njengoba ngike ngasho ngathi mina selokhu ngaqala ukuhlakanipha, mina ngiyaphupha. Kwangithatha isikhathi ukuzi-understand ukuthi why ngiphuphe kanje. Ingakho uma ngikhuluma into, ngibuye ngikhuluma into endala kunami, ngikhuluma into ongakaze uzuyizwe ikhulunywa noma ikuphi. Lezo zinto engisuke ngikhuluma izinto ezinjani engayibonakali, engambulelwa zona ngesikhathi ngilele, through amaphupho, through visions, through dreams. So after sengifundile ukuthi how to decipher dreams, how to interpret dreams, then ngase sengiqala-ke sengicompile izinto ezikanje. So sikule culture-ke manje yama-initiates. Idlozi selisebenza kanjani-ke manje? Kule culture, kule era, I mean yama-self initiates, sesinabantu manje idlozi eselizenzela lona kuyena. Sesinalabantu manje
osekavuka ekuseni, avuka ekuseni athi ayi ngeke ngiphuphile, ngiphuphe iphupho elisho ukuthi angihambe ngiye ephuphumeni. Ama-self initiate awazi-doubt ngamaphupho awo. Uphupha into uphupha into ayenze, ezwe into. Ama-self initiate alokhu njenga ngey'ndlela ey'ntathu, athwasa ngey'ndlela ey'ntathu. 1, through dreams. 2, kunalento le through imizwa. Umuntu oyi-self initiate unokufikela umuzwa othize, ufike lowo muzwa umzungeze, umfundise into ethize, umambulela into ethize, uphinde futhi usuke kuyena. Abe nalowo muzwa othi ungathini ukuthi kahle hle kuwukuthi nokuthi nokuthi. Uyayibona lento enjalo? Ukufikelwa yilento engathi umcabango, ithi ungathini ukube usibanibani nje benza kanje, unenkinga enje. Ira yamanje-ke leyo yama-self initiate. So njalo idlozi njengoba ngizama ukukhombisa indlela idlozi eli-evolve ngayo noma eseli-evolve ngayo over the years, ukuthi inhloso yedlozi ekugcineni kosuku ilona elibusayo, ilona elibusayo, and indlela elikhula eli-ahead kuthina ngayo, is so phenomenal. Ngale ndlela yokuthi njengoba sesikule culture yama-self initiate, labo bantu bayavuka bayiphuphela amabhayi abo, bayiphuphela iy'phika, bayiphuphela amajazi abo, bahambe futhi bayoy'thengela. Ay'thengele engakhonsathanga ngisho nanomuntu welokhunjana, ay'thengele omunye, ahambe ayokuhlambulula iy'nto zakhe, amabhayi akhe awahlambulule, ebese eyawakhunga awafaka ekhaya, ebese eyawakhunga awafaka ekhaya. So njengoba sekunale culture-ke yama-self initiate, sekukhona i-confusion eningi ekhona. Le confusion ibangwa ukuthi we are a youthful nation. Ikakhulukazi ngizokhuluma nje ngathi thina abantu abamnyama, we are a very youthful nation thina South Africans. So njengoba sekukhona lento yama-self initiate, isikhathi esiningi ingena sibancane, mhlampe sibuye sihluleke ukuhlaziya amaphupho ethu, sibuye sihluleke uku-interpret-a izimo ey'thize, iy'gulo esiba nazo emzimbeni, iy'gulo esiba nazo ngokwemoyeni, sihluleke ukuyi-interpret. Leyo nto-ke iyayidinga ukuthi ube nomuntu injululwazi kwezesintu, ube nomuntu okugayidayo, ke lapho ukwazi ukuthi uthwaze. Kodwa-ke nayo into ongakaze uze uyizwe ndawo eyafika kumina njengesibonakaliso, i-self initiate. Uyazi ukuthi ithwasa nini futhi? Ithwasa ngalesikhathi ihamba inyanga, ihamba ogobela, ifike kulo gobela ithi nginale nkinga enje ngicela ungilaphe. Lo gobela aqala ayilaphe, ebese ngokuhamba kwesikhathi le self initiate mayiqhubeka iya kulo gobela ayisawuboni umehluko. Kunaloko ingathi ihlehlele emuva, ebese iyasuka lapho. Ukhumbule ukuthi sifike kulo gobela A, isuke kugobela A iye kugobela B, iyofuna futhi olunye usizo oluhlukile. Ihlale kagobela B ibe nje irregular la, njalo mayinenkinga ize la. Mhlawumbe ugobela B kube khona le isiza khona, kube khona futhi le ihluleka khona ukuyisiza, angithi? Asuke kagobela B aye kagobela C, afika kagobela C, hayi nginenkinga enje kanje. Ugobela C afike amsize kwezinye iy'ndawo, ebese eyahluleka kwezinye iy'ndawo. Ebese i-self initiate injani? Bonke-ke ama-self initiates ayashesha ukudikibala, asheshe adlulele phambili, awancenge, awazenzi, aphushwa yilo moya. Isuke kagobela C iye kagobela D, isuke kagobela D iye kagobela E. Njalo zonke le ndawo ey'gcogcomayo ey'hambayo, kunezinto afika ay'funde ngesikhathi esangenisile kuleso sigodlo noma kuloyo gobela. Mhlampe kuloyo gobela uzofunda nje ukuhlanganisa ibhavu lokugeza, kaphume kalokho ahlukane naloyo gobela esazi ukuthi uma kuthiwa umuntu uyagezwa
ugezwa ngani, ugezelwa kuphi, i-procedure yokuthi masiyogeza umuntu uyibona kulogobela eyenza mangabe beyogeza yena lo. Asuke kagobela A aye kagobela B. Kagobela B uzophinde futhi nakhona afunde ulokhunjana i-practice ethize ephathelene nani nokwelapha nezinto zakamoya. Mhlawumbe uzofunda khona mhlawumbe uzofunda khona ukubethela impande nje yokubethela ukuthi kubethelwa kanjani makuthiwa kuyabethelwa, afunde lokho. Adlule lapho akanakile njalo yena, angithi yena uthini yena? Uthi ngaze ngahlupheka emhlabeni. Baze badlala ngami abantu. Asuke lapho aye kagobela ngokuhlukahlukana kwabo. Mhlawumbe aze afike ukugobela wesi-10, wesi-15. Mhlawumbe lo gobela wesi-15 azomfundisa yona, uzomfundisa nje uku-understand-a iy'nkamba ukuthi sinenkamba, umnono, umndiki, umndawe, zimiswa kanjani, ziphahlwa kanjani, ithini imithetho yokuy'hlonipha. Uyabona lapho ukuthi khona into esiyenzekile kuloyo muntu. Ukhumbule sikhuluma nge-self-initiate manje. Lo muntu usenolwazi olunzulu kabi alithole ngalesikhathi yena ey'tshela ukuthi ogobela badlala ngaye. Ngesikhathi ehamba ogobela ubegqigqa yini i-era esikuyona, amadlozi esesiwaphethe asesebenza kanjalo ngobani, likhumbula into engisho ekuqaleni kwevidiyo, amadlozi awusoze ahlale ahamba ngaphambi kwethu, ahlakaniphe kunathi kakhulu. So yonke into ayenzayo azenzela yona ukuthi bakwazi ukuthi bagezeke, badle impande ekufanele bayidle, bakwazi ukuhamba bayohlangana nabanye abanjani, abahlambulukile basemndenini abangasekho asebengale kwethuna. Ngiyayizwa ukuthi sijule kanjani le ama-self-initiate. Akukona ukuhlukumezeka ukugcogcoma ogobela. Hlakanipha njenge-self-initiate. Zijwayeze ukuthi uyafundiswa. Angeke usaya ukohlala u-8 months kagobela. Ngeke usaya ukohlala u-6 months kagobela. Uhlale khona uthwasa. Kepha usuthwasa ngani? Uyagcocomiswa ogobela. Bonke labo gobela ofika kubona uyayithola impande edingwa ilelo dlozi elikudlozomele. Uyayithola impande edingwa ilelo khehle, edingwa leso salukazi esikulokhunjana esikwengamele. So leyo ngenza ukuthi ngicela niyibambe, niyisebenzise lolu lwazi, nilishere nabanye. Ngoba uzokhumbula ukuthi njengoba sesinale channel, ngifuna ukuthi nje sambulelane ngolwazi, silekelelane, sisizane. Omunye wabuza-ke kwi-comment channel, sengiyagoqa, wathi Mkhulu Gwabini, wena uma usebenza kanjani? Nganza ukuthi mhlampe kuyofanele ngenze separate episode yokuthi mina amandla amakuphi. Kodwa nje in a nutshell, mina ngisebenza ngamaphupho omuntu. Uma ngabuza kumina, ngiyaye ngidinga ukuthi ungiphe amaphupho awunombe kuwena. That is how I'm able to diagnose ilokhunjana, your spiritual issues, and so on and so forth. Amandla amaningi asemaphupheni. Njengoba ngike ngasho, njengoba ngihlale ngike ngisho kwamanye amavidiyo ami ukuthi mina sele ungaqala ukuhlakanipha, mina bese ngiphupha kwahamba isikhathi, ngaqala manje lamaphupho ngawabhala phansi. Kwahamba isikhathi, hayi, mangabe ngiphuphe iphupho elithize, sengizoqaphela kulawo masonto, malizosombuluka isonto. Mhlawumbe sike sithi njengoba namhlanje kuwuSunday, mangabe ngidlale namhlanje ngaphupha iphupho elithize, mhlawumbe ngaphupha ngibamba ofishi emanzini, sengizokucophelela-ke ukuthi kusukela Monday angeke ngibe observant ukuthi isonto lami lihamba kanjani, liqhuba kanjani, kwenzakalani kuleli sonto. Mangibona ukuthi akukho okuhlukile okwenzakala, angeke ngibone kwesonto elilandelayo kwenzakalani. Ngagcina sengikwazi ukwenza njani? Ukuthatha isigameko esenzakalayo ngisi-associate noma ngisishadise nephupho ekade ngiliphuphile. So ingakho ngithi mina amandla ami kakhulu asemaphupheni. Interpret amaphupho, ngikulaphe ngamaphupho, ngikuvula amaphupho. Kunabantu abafika kumina bathi, angiphuphi.
So mina suke sengazi ukuthi inkinga yalowo muntu ikuphi, siyiqala kuphi. Omunye afika athi eyi ngiyaphupha kodwa amaphupho ami nje ahlangahlangene. Again, ngiyasazi leso sigaba osuke ukusona ukuthi yini amaphupho ahlangahlangene kanjalo. So mina amandla ami amakhulu alapho ekuthenini nje sisebenzisa amaphupho omuntu. Uma ngabe ungaphuphi, ngiyakuvula amaphupho, avuleke amaphupho. Vele-ke uma evuleka okokuqala azokuhlula ukuwa-interpret-a, ebese-ke uyangilokhunjela, uyawashera nami, siwa-interpret-e, ebese-ke ayasinikeza umhlahlandlela ukuthi silekelelana kanjani, sikhulisana kanjani ngakwezikamoya, sitakulana kanjani ngakwezikamoya. This is Mkhulu Gwabini. Thank you very much for tuning in. Sizobonana futhi kwi-episode ezayo nganzakwethu. Alrios.